Sanbonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Homecoming. Now guys, remember last week's episode ended with Usfiso dropping his guard on Uzethu that he wants to take her as a second wife according to an instruction that he got from Idlozi like Ebo. So this episode, this episode opens up with that scene. So Uzethu is looking at Usfiso, she doesn't even know what to say. Usfiso then says, "Bangifikele abangiphethe kwiphupho, bangithuma ukuthi kumele ngikulande ngikwenze a wife emagcekeni akokhubela. Wandise isibongo sakithi ube unkosikazi wami wesibili." Guys, Uzethu doesn't even know what to say. Uzethu then says, hayibo kahle boSfiso. uSfiso then says, lalela, yehlisa umoya. Ngiyazi ukuthi lento ngikutshela yona uyayizwa ngaphakathi. That time he's brushing her cheek ngesandla sakhe. He goes on to say, uyayizwa nawe lento engizwayo Zethu. Uzethu then says, awume kancane. Uthi yini engizwayo kahle kahle la? Ucabanga ukuthi mina ngizwe ngathi ngifuna uba unkosikazi wakho wesibili? Uyazizwa ukuthi uthini Sifiso? uSifiso then says, ngiyazizwa ukuthi ngithini Zethu. Ngiyazi ukuthi umoya uphezulu. Cela wehlisa umoya. Ngiyazi ukuthi kuningi lento engicela yona, kodwa sizohlala phansi ngichaze. As he's trying to speak like that, Uzethu's like, hayi angifuni ukuhlala phansi, ngiyabonga nje nalento yokuqabulana bekungamelanga siyenze. Angikwazi Sifiso, ushadile wena and mina. Like you can see ukuthi she's defeated by what uSifiso's telling them. uSifiso then holds Uzethu's hands and then he's like, ngitshele, qhubeka ngitshele. Uzethu then says, mina ngisafocuse emsebenzini wami njengamanje nokunceda abantu. Anginaso isikhathi sokucabanga of being life number 2 kwindoda eshadile. Hayi cha, ngiyabonga. She takes her handbag from his hand and she gets into her house, guys. And Usfiso is left there. He doesn't know what to say. And the scene just ends like that. Anyway, next scene there, guys. It's the next morning. Uzethu is preparing for work. Ekseni. uMashabalala then says, Uzethu, usuluphuzile itiye wentombi? Uzethu then says, yebo sengiliphuzile ma. uMashabalala then says, ntombi zethu, mntanami. Uzethu then says, ma. uMashabalala then says, ngiyacela ukuthi njengoba kuyilanga lakho lokuqala namhlanje, hamba mntanami ufike lapho uzithobe wenze umsebenzi wakho owuzele laphayana. Uzethu then says, hayi bo Ndlovukazi, Uzethu akayanga enyuvesi only to come back and keep her head down. Uzethu is a big deal. Fanele mekangena laphayana ucace that she is a big deal. Uyabona mntanami, fanele mongene laphayana, you should leave a mark on everyone. Ungazibhekeli phansi, especially not in front of that matron. Fanele mongene laphayana, mawuhamba laphayana kube ngathi yindawo yakho, ngoba vele yindawo yakho. Uyihlongwane wena. Comes in rushing in. Ungazathi ma ngisacela unginulele lana, cela ungi-ayinele lana, isikhathi ngiyacela ma, ngilate. uMashabalala then says, hawunga awubona ukuthi ngisa-ayinela Uzethu ilokhuzana iy'mpahla zakhe zomsebenzi? Then says, hawu ma, ngikucela ngaphambili. As he's trying to speak or continue, uMashabalala then says, ngi-ayina impahla zikadokotela, mela aphuthume. Then says, hayi suka nodokotela lo, nathi siyaphuthuma nje, lo dokotela lo hayi ngeke, zethu lokhu hayi suka man. And then he just leaves nje kanjalo. uMashabalala then says, zethu mntanami, u-ayinela nguma wakho namhlanje. And then she's ironing that coat eqoka abodokotela for Uzethu. Then Uzethu then says, ngiyabonga. uMashabalala azameke ukumgqokisa Uzethu. Uzethu then says, no ma, I'm not wearing it yet. uMashabalala then says, kanti uzohamba uyiphethe izoshwabana ngani yami. Uzethu then says, hayi ma, ngiyabonga, lisaleni kahle. And then she heads out and the scene ends like that. Guys, uMashabalala, all of a sudden now she's being nice to Uzethu just because Uzethu got the job. Sekaxhomele ezinye ingane zakhe because I mean uDr. Zethu Hlongwane, whereas she was acting all cold to Uzethu. Anyway, next scene guys, we see Uzethu. She gets to work at ekliniki abambe meeting. She calls the staff there. She then says sanibonani futhi, and then the staff then says yebo. Uzethu then says
Njengoba nonke nisazi usuku lwami lokuqala nqa namhlanje, ngifuna nje ukusho ngijabule kakhulu to be part of the team. Futhi ke ngikuthokozele kakhulu ukusebenza nani. And then there's this one nurse, guys, ongibhorayo. She then says, "Hi ke, ngane zakwethu, uyena uDr. Ntembuzethu Hlongwane. Udokotela wethu lo ebesingazi ukuthi siyamdinga. Kodwa ke ngoba sefikile akusenani ngicela ukuthi simuphe nje izandla," and then everyone claps. Uphindile the other nurse then says, mina ngikuphindile. She stretches out her hands to shake uZethu's hand. She then says, "Kodwa ungambiza ngoMaphindi." uZethu then says, "Nice to meet you, Maphindi. My name is uZethu." Uphindi then says, "Oh, hi ka." Now uyazibonela umatron hlezi elate. As she's speaking like that, umatron angena ngomnyango. The other colleagues are trying to tip off uMaphindi ukuthi hayibo nanku umphathi, kodwa uMaphindi doesn't see umatron. She only sees umatron when umatron is inside already. Umatron then says, kumnandi la. Udliwa ukhisimusi lana. Niphizi niyahleba lana. Wena dokotela Mafikizolo, go outside and see how many patients are waiting to get in lana. Dinguwena, bengizoyeka ukukhuluma indaba nophindile, ngenza umsebenzi engiwuzele lana. Uyabona la, siyasebenza la. Asizile uzodlala lana. Nxa. And then she just walks out nje kanjani or leaves them nje kanjani. I'm just like, guys, who told you matron ukuthi she is the best thing after sliced bread? Cause I shame uyazibona lo mama. I get next scene we see uManqobo. She is sitting quiet because she's looking at a photo album of herself when she was young, when she used to do modeling and pageants. As she's smiling, looking at those pictures, her husband Ushwabi walks in yawning. He then says, "How? Langa libalele." uManqobo then says, "Yazi sithanda sami, ngicabanga ukubamba a modeling competition. Ngizoyibiza uMiss Okhambeni." Ushwabi then says, "Hayibo. Ushukuthini manje?" uManqobo then says, "Amantombazana awuthathu awinayo ngizowathatha ngiwakhiphe siye eThekwini eMhlanga for iweekend sizobona nje." Ushwabi then says, "Thandwa sami, cha, that sounds like a good idea. Manje ke, have you thought about ukuthi uzoyibambelaphi this competition?" uManqobo then says, "eTavern." Ushwabi then says, "eTavern, sithandwa sami." uManqobo's like, I'll make everyone pay a small entrance fee. I'll take some of leyo mali nginikele ngayo ey'kolweni." Ushwabi then says, cha, awusho ke imali yokwenza leyo competition izoqhamukaphi sithandwa sami, kanti ke yimali kabani that will be used to support leli phupho lakho? Ngoba cha ngeke phela angiboni kuyimali yami, imali yawamadlala. uManqobo then says, "Kodwa mina sithandwa sami sengikhathele of being mocked ngabantu balana. Njalo nje umuntu uzokhuluma nami ngathi ngiyinhlekisa as if I'm nothing. Nami nginalo italente sithandwa sami." Ushwabi then says, "Sithandwa sami, angithi uyazi abantu baseTavern ukuthi banjani. All they do is joke all day long. Kanti nawe ke, you also laugh with them. I saw you laughing your head off." uManqobo then says, "Ngihlekile phela, bekuzothini? Akusho lokho ukuthi akuzange kungithinte. Mina ngikhathele, njalo nje ngiyinhlekisa hayi cha." Ushwabi then says, "Thandwa sami, usuqale nini ukhathazeka about what things people say about you?" uManqobo then says, "Mkhulu umehluko when someone says things behind my back. Kodwa mayezokusho phambi kwami, phambi kwabantu. Ngiyacela khehle lami, ngiyacela cela ungisize to prove abantu wrong. Help me show abantu bala Okhambeni ukuthi nami kuningi engingakufeza." And then the scene just ends like that. Anyway, next thing we see uZethu. She goes to umatron's office to have a conversation with her. So she gets there emnyango aqonqoze. uZethu then says, "Matron, ngisacela ukukhuluma nawe kancane." Umatron then says, "Ungangena. Usho lokho ofuna ukusho. Usheshe uphume uhambe la ngibhizi nje." uZethu just sits down. uZethu then says, "Matron, ngifisa mina nawe sibe nobudlelwane. Ngiya-understand you have years of ispillion of experience. Futhi ngiyakuhlonipha lokho. Kanye nomsebenzi wakho owenzayo kulo clinic kule ndawo ngiyawuhlonipha. Kodwa angiyithokozeli lento yakho yokungithatha kancane ngaleyo ndlela. Futhi
Angiyithandi indlela ophatha ngayo izisebenzi zakho. Umatron then says, waze wakhuluma kahle. Abasebenzi bami. Awungitshele wezethu. Ucabanga ukuthi uyini wena? Uzethu then says, matron, with all due respect, angiqondanga ukukudelela wena and the role that you've played at this clinic. Kodwa ngikudokotela mina qualified. Lokho kusho ukuthi i-environment yokusebenza ngiyayazi mele ibe njani. Okunye ke njengodokotela wakho, I am by structure a senior member of staff. Lokho kusho ukuthi every decision at this clinic iqala kumina, hayi kabi. But i-protocol, yi-protocol. Uzethu gets up and she leaves, and then matron is left there, and she's like, hey, imihlola. Guys, Uzethu used matron's own words. I-protocol, and vele. Guys, matron, even the way she's speaking about izisebenzi zakhe, ingathi the money to pay lezi zisebenzi is coming out of her pocket. Yo, hayadelela. Few moments later, we see the very same staff entering matron's office. So memengena, they say matron, like to say ukuthi usibizile. Matron then says nginibizile. Noma ngingathanda ukunikhumbuza ukuthi ngivelaphi nani and what I've done for nonke lana. Nokuthi yini engiyenzele le ndawo. Do you remember when your salaries were late? Niyazikhumbula lezo nsuku? The staff then says, yebo matron. Abanye ke, they say, yebo matron wami. Hey guys, matron goes on to say, ubani owanilwela? Uphindile then says, wena nje mphathi. Matron then says, yabona wena. Umuntu wokugcina nje ongakhuluma. Ngikubonile wenza ubhati-bhati nalowa dokotela wenu. Ubuzama ukwenzani? Ubuzama ukuphuvani? Wekuphi lo dokotela wenu ngesikhathi wena ufika la nemilenze ebuhlaza tswe? Kungahlali ngisho uvaseline kuwona. That other nurse care that is angazi if she is matron's pet or what. She then says, yay. Ungabi sayiphatha leyo matron. Matron goes on to say, ubani owakusiza uwaqasha wena phindile? Ungekho na qualified. Yilo dokotela? Uyakhumbula ngisho ingane zakho zinganayo nenapkin? You use rags as ama-napkin. Ubani owakuthengela ama-napkin? Akumina nowo. That nurse who is matron's pet, she then says, esh. Uphindile then says, cha matron, mina bengithi ngizama ukumamkela like we do, like we welcome all other employees. Matron then says, angiwadingi mina ama-excuses, yezwa? Angidingi yonke lento oyishoyo. Ngifuna nazi that uZethu is not one of us. That other nurse, she then says, yeah. Kunjalo matron. Matron goes on to say, engidingayo kunina is loyalty. Ningikweleta yona. That nurse then says, yeah, matron. Matron then says, sengenze izinto ezinkulu. Kodwa aninadangi. Futhi phumani. Ay baphume ngempela. That other nurse then says, nginitshelile. Uphindile, guys, she starts crying. Then she's crying. That other nurse says, uphindile, utete man umdala kanje. How cha? And then that scene just ends like that. Guys, this is, I bet with ayikho semthetho, and this thing of threatening people like this. Yeah. Anyway, next scene or last scene, we see Uzethu. She is at the tavern. She is having drinks nomnganakhe uManqobo. So uManqobo is excited about this pageant of hers. She is busy explaining it to Uzethu. She then says, Mngani, I am hosting a modeling competition la at heaven. Ibizwa nge-pageant. Uzethu, guys, she's not even listening to that. She's zoned out. Anyway, because Manqobo is so excited, she continued. She's like, yazini, I want an expert who will design ama-costume ami. Bazungihlobisela le ndawo with stars and a spotlight. Yabona leyana elikhanyisa wedwa estage. Ngoba phela omuhlezi bami. Mina membe modela laphana estage. Ngifuna ubabona kahle. Yeyizethu, into engizoba muhle yona, mnganami. Hey, mfanam, vala la, uvule la, ngiyakutshela wena. Nama-posters ke azophuma nje kusasa. Tomorrow morning, I found someone to design them for me. Ngizokutshengisa we. Oh, Uzethu is still not there, guys. She's still not interested in this whole nkulumo aManqobo. uManqobo then says, hello, am I talking alone, Lana? Wow, ukuphi wena? Buya Lana, how? Uzethu snaps out of it, and then she's like, listen, mnganami, yazi kuningi that's going on. uManqobo then says, hayibo,
Ushukuthini ke manje? Ngoba you ended up getting lo msebenzi. You ended up getting the job. What's going on now? Uzethi then says, hey, kabule uSifiso. Mangoba then says, and she's laughing there. Uzethi then says, Mthandeni, awukahle. Uyena oqabule mina. Mangoba then says, wavuma nawe. Oh, Uzethu then says, angizange. How? Futhi angeke ngikhulume ngalokho njengamanje. Mangoba then says, Uzethu then says, iyanda lenkinga. Iyanda. Mangoba then says, ithini inkinga? Uzethu then says, uthe. Mangoba then says, uthini? Uzethu then says, uthi ufuna ungenza ufuna ngibe unkosikazi wakhe wesibili. Mangoba then says, hi bozethu, wayebobke. She's laughing there. Uzethu then says, awukahle. Lo muntu ebengahleki. Awume Mthandeni. He said ubonise idlozi lakhe ukuthi bafuna mina. Mangoba then says, ngazile. Ndakutshela mina Thuthu ukuthi wena nalela phoyisa khona nje into eninayo. That thing under carpet nje. Uzethu then says, under carpet kanjani manje ngempela? Hayi awukahle Mthandeni. Mangoba then says, mngani. Uzethu then says, how? Awucabange mina wonke as unkosikazi wesibili. How ngeke? uSifiso will always be a man in uniform with a bulletproof vest on his chest. Ayikho nje edlula lokho futhi. As she's speaking like that, angene uSifiso emnyango into the tavern. He then passes them, or he stops where they're sitting, and then he says, sawubona mangwane, ninjani? Uzethu just keeps quiet. That time, uMangoba was looking at Uzethu like to see her facial expression. uMangoba then says, siyaphila. uSifiso obviously notices ukuthi Uzethu didn't respond. He looks at her as like, uyaphila. Uzethu then says, ngiyaphila. And then he moves over, he goes over to some other guys who are sitting there drinking umta, and Uzethu starts smiling at one another. So uSifiso, he's coming to arrest some guys who are robbing a local shop. Laphayana izinto ezinjalo that I'm not interested in. So Mangoba then says, hi, bo, and she starts laughing, like to say, what is the coincidence? We're talking about this man. Next thing he's here. Uzethu then says, uhlekani. You can see Uzethu, she's a bit irritated that uMangoba is laughing. Mangoba then says, hi, bo, the way you umpeke ngakhona, with hot eyes, you even like ukhatha umlomo while looking at him. Uzethu then says, hayibo, yini ngawe? I didn't do that. Uyeka futhi ungishaya lana. Awukhulume ngale pageant yakho. Umthandeni then says, khohlwa nge-pageant wena. Ngitshela ngemizwa yakho for uSifiso. And she's laughing there, guys. And then the scene just ends like that. And the episode ends like that. Guys, it seems like Uzethu, she undermines uSifiso a little bit. He's just a police officer. He's just inyanga endaweni. Guys, when the heart has found its place, or when love has found its place in your heart, you'll be surprised. Anyway, let's park it right there. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys in the next one.